Ngiyanibingelela futhi ngiyanamukela kwi-topic yethu yale video ma-engagements civil marriage. Kusho ukuthi-ke lapha sikhuluma emkhakheni we-family law. Mina igama lami-ke njengoba ngihlezi ngisho ngiSandile Ngubane. So-ke sogxila kuma-engagements akwi-civil marriage. Angeke singene kwawe-customary law uma kuthi akhona i-customary law, ngeke singene futhi kwama-civil unions. Sogxila nje kuma-engagements e-civil marriage. Ngokwe-civil marriage-ke i-engagement isithembiso phakathi kwesilisa nowesifazane ukuthi bazoshada ngosuku oluthile asebelikhethile. Kusho ukuthi la kwi-civil marriages akukwazi ukuba ne-engagement phakathi kobulili obubili, ngoba i-civil marriage vele ngokwe-nature yayo kusuke kuwabantu bobulili obungafani. Kusho ukuthi-ke kwi-engagement yethu ye-civil marriage kuzoba khona owesilisa nowesifazane bevumelana ngokuthi bazoshada ngosuku oluthile asebelikhombile, asebelikhethile ukuthi luphi, noma usuku oluthile oludeterminable olungakwazi ukubhaleka, olungakwazi ukucabangeleka ukuthi liyobe lunini. So-ke lana-ke kwi-engagement khona imithetho ekumele ilandele ukuze i-engagement ibe valid noma ibe semthethweni. Okokuqala nje ukuthi kumele kube khona i-consensus, okusho ukuthi kumele kube khona ukuvumelana phakathi kwama-parties omabili. I-consensus-ke ihamba ibanga elide. Kumele kube khona ukuvumelana ngokuthi bazoshada, bevumelane, kusho ukuthi bavumelane ukuthi sithembisana ukuthi sizoshada. Kwi-consensus-ke into ebaluleke kakhulu ukuthi kungabikho i-material misrepresentation. Okusho ukuthi uma kuwukuthi kulabantu abathembisana umshado khona izinto lo munye engazazi engenza ukuthi engafuni ukungena emshadweni nalo, akumele kube khona into kanjalo misrepresentation, material representation. Okusho ukuthi uma kukhona material misrepresentation, lo omunye uyena omsulwa angakwazi ukuthi ayikhansele, angakwazi ukuthi eyenze leyo engagement ukuthi ibe void. Kusho ukuthi i-voidable at the instance of that party. Kusho ukuthi uma ukuthi le party le enye okuyiyona mhlawumbe ebifihlelekile ulwazi ithi le engagement ayikho, kusho ukuthi ngempela leyo engagement izobe ingekho. Kumele ngakwenzela isibonelo nje, njengokuthi mhlawumbe lo muntu ocela umshado komunye akungeke akwazi ukuthola abantwana, ngeke nje asoze sidalo akwazi ukuthola abantwana, mhlawumbe ayifihle into kanjalo kulo omunye amthembise ukumshada. Uma-ke lo omunye esethola ukuthi hawu kanti lo muntu engithi ngizoshada naye ngeke akwazi ukuthola abantwana, engakwazi-ke loyo ukuthi leyo engagement aqede nje ngayo, ngizobeka kanjalo. Okunye-ke okubalulekile kwi-engagement ukuthi kumele ama-parties abe ne-capacity to act. Kusho ukuthi kokuqala nje kumele kube umuntu osengqondweni zakhe, akumele kube umuntu mhlawumbe ogula ngokwekhanda. Kusho ukuthi ukuze ebe engaged umuntu onjalo kuyomele eqale lindwe eze buye engqondweni zakhe kahle, aphile kahle ngokwekhanda ukuze izokwazi ukuthi kube ne-engagement. Futhi uma kuyi-minor kuzomele leyo minor ithole imvume kubazali bayo. Kumele ithole imvume kubazali bayo ukuthi ikwazi phela ukushada, ngoba phela usayi-minor, ngaphandle-ke mezolinda eze aphume ekubeni minor. Futhi-ke okunye okubalulekile sisa-minor ukuthi uma abazali be-minor be-withdraw i-consent, okusho ukuthi bekhoxisa lokho, beyihoxisa leyo mvumo ebese benikeza ingane yabo, automatically leyo engagement sekuphelile ngayo. Kusho ukuthi uma ukuthi mhlawumbe seni-engaged kodwa abazali behoxise imvume abebekunikeze yona, uma kuthi uyi-minor leyo engagement ayisekho, ngoba
futhi nomshado awusekho. Okunye okubalulekile ukuthi-ke kwi-engagement akudingi ukuthi nize nibe sey'ndaweni ey'mbili ukuze nikwazi ukuba engaged. Kusho ukuthi singakwazi ukuba engaged ngokurepresenta abantu, singakwazi ukuthumela abantu ukuthi bevume on our behalf. Okusho ukuthi singakwazi ukuvuma ngabanye abantu, sithumele omunye umuntu usevume. Kungenzeka futhi ukuthi sikwazi ukuba engaged singabonani mhlampe kusefonini noma ngayiphi indlela okungaba yona. Kodwa-ke sibuye lokhu i-minor ngenxa yokujula kwalento yomshado, ngenxa yokuba personal kwayo, ayikwazi ukuthi awukwazi ukurepresent i-minor uyivume le-engagement noma uyi-engagise ngaphandle kwemvumo yayo. Kusho ukuthi-ke uma ukuthi i-minor akusiyona evumayo ngaleso sikhathi, mhlampe ithumele umuntu, lowo muntu loyo shuthi ngamanye amazwi kumele ebe nemvumo azoyithola kwi-minor. Shuthi kumele kube ukuthi uyitholile i-minor. Akakwazi ukuthi akuvele ezenzele ukuthi mhlawumbe umzali evele enze engagement ingane yakhe ingazi futhi ingavumile. Okay-ke sidlule lapho. Bobabili-ke ama-parties lo wesilisa nowesifazane uma bethembisana ukushada kumele kube ukuthi bakwi-position yokuthi bengakwazi ukushada. Ngokwe-civil marriages lokho kusho ukuthi akumele kube ukuthi bashadile nabanye abantu. Ukusho ukuthi ukuze leyo engagement ibe semthethweni kumele kube ukuthi abantu abangashadile noma mhlawumbe asebadivorce. Futhi umthetho awuvumeli ukuthi nibe engaged nibe engaged kwi-basis yokuthi uma ngidivorce nalo engishade naye sizoshada, noma uma lo engishade naye eshona sizoshada. Kusho ukuthi ngamanye amazwi i-engagement ekanjalo ayikho semthethweni ngenxa yokuthi iphambene nama-good morals nama-bonimos e-society. Kusho ukuthi leyo nto ikanjalo ayilungile, ngakho ayivumelekile ngokomthetho. Ilawo amaphuzu abaluleke kakhulu uma siqala nje lento ye-engagement. Uma-ke siqhubeka nawo ama-engagement sivale ngephuzu lokuthi awukwazi ukuthembisa ukushada omunye umuntu, umthembise ngokuthi mase uhlukene naloya uzoshada naye. Engagement enjalo ayikho, noma uma lo oshade naye ngaleso sikhathi eshona uzoshada lo omthembisayo. Uma ukuthi kuyenzeka uthembisa ukushada umuntu kanti wena ushadile yena akazi, loyo muntu-ke uyakwazi ukuthi akusuke ukuthi umthukile. Phela into kanjalo ifana nokuthi uyamthuka, uyakwazi ukuthi akusuke for ukuthi umthukile. Singene-ke kwi-termination ye-engagement. I-engagement iterminatewa kanjani? Okokuqala ku-obvious ukuthi uma phela ama-parties eshada, i-engagement ayisekho, abasekho engaged. Kusho ukuthi okokuqala indlela i-engagement eterminateka ngayo, ephela ngayo, kungenkathi ama-parties eseshada. Uma ukuthi seshadile ama-parties then abasekho engaged, sebe-married. Okwesibili ukuthi uma kukhona omunye wabo oshonayo, odlulayo emhlabeni, leyo engagement ayisekho ngoba abasezukushada, omunye usedlulile emhlabeni. Iphela kanjalo-ke ngenye indlela ngoba phela la kwi-civil marriage awukwazi ukushadisa abantu kukhona ongasekho emhlabeni phakathi kwabo. Kushada nje abantu abaphilayo. Kufana mhlawumbe nomshado wenkolo noma umshado customary marriage noma imiphi mhlawumbe imishado la kwenzeka khona ukuthi kushadiswe abantu sebengasekho. Okokuqala-ke shuthi yikho ukuthi engagement iphela uma ama-parties eshada, iphela futhi uma kukhona oyedwa oshonayo phakathi kwabo, iphela futhi
uma ukuthi bavumelana ngokuthi iyaphela i-engagement ngesashada, kusho ukuthi uma behlukana siyaphela ke lapho i-engagement. Mhlambe khona isizathu esithile sokuthi bobabili behlukane. Ziningi izathu engenza ukuthi behlukane. Uyakwazi futhi ukuyiqeda eyedwa i-partner noma i-party enye iyakwazi ukuyivala i-engagement iyodwa. Lokho kuhluka kabili. Uma ukuthi ivala i-engagement ngesizathu esizwakalayo, akusiyo i-breach of contract leyo, ngoba kune-justa causa. Kusho ukuthi i-justa causa isizathu esizwakalayo esizokwenza ukuthi umshado ohappy, umshado ozolasta ungabusenzeka. Njengokuthi nje mhlambe lo omunye wamaphathi kutholakala ukuthi ngeke asakwazi ukuzala, mhlambe benze engagement bobabili bebengakwazi ukuthola abantwana, mhlambe kube khona into eyenzakalayo omunye wabo engabe sakwazi ukuthi athole abantwana. Isizathu leso esizwakalayo ngoba phela umshado nabantwana izinto lezo ehambisanayo kakhulu. Mhlambe kube khona okwenzakalayo ke kube nesizathu esizwakalayo sokuthi engagement lona uyivalelana. Uma ukuthi asikho isizathu, lokho ke kubizwa nge-breach of contract. Kusho ukuthi kuzoba khona imiphumela ezoba khona ngoba phela uwephule isithembiso, ngoba i-engagement isithembiso somshado. Uma ukuthi kutholakala ukuthi asikho isizathu esibonakalayo sokuthi wena uyivale engagement, kuba khona ke ama-consequences akhona. Ama-consequences akhona isikhathi esiningi kuba ukuthi uzokhokha le party emsulwa iyona ekuzomele ibuyele phela esimeni la uma ukuthi mhlawumbe khona osekuyilahlekele kuzomela kubuye. Okay ke siselana ke kwe-breach of contract. Breach of contract isithembiso lesi. Mhlawumbe uma ukuthi enye into ezodala ukuthi engagement ingenzeki ukuthi kube khona osebenze ukungathembeki, mhlawumbe bembambe enza into engahambisani nomshado. Uma bembambe mhlawumbe uqotshene enza into kanjalo ezodala ukuthi labo bengabe besashada, isizathu leso futhi esizwakalayo uma ukuthi le party egiliwe iyona ekhola off i-engagement. Okubaluleke kakhulu ke uma ukuthi isi-terminated ke engagement, ukuthi ama-engagement gifts lawo a-representa ukuthi siba engaged njengamanje, njenge-ring nje, ngoba abantu mebeba engaged bafana ama-ring. Leyo ring leyo, lawo ma-ring kumele abuyele kuma-parties. Kusho ukuthi uma ukuthi owesifazane ubekhipha i-ring wayinika owesilisa, engagement ingeke sababikho, kuzomele kubuyele lawo ma-ring. Uma ukuthi bekhona ezinye izipho ezinkulu zifakwe ngokuthi sibukela ukuthi siyoshada, nalezo zipho lezo kuzomela zibuyele. Mhlawumbe isipho esikhulu nje esinjengemoto, baphane khona beba engaged, izipho enjalo zizobuyela. Bese ukuthi lezi zipho ezincane engasho lutho, engahlobene kakhulu nomshado, lezo zipho zingahlala naleyo party leyo. Uma ukuthi khona izipho eziye kwesifazane zizohlala naye, uma ukuthi khona izipho eziye kwesilisa zizohlala naye. Lezo zipho akudingi ukuthi azayibuyisela. Uma ukuthi lezo zipho izipho mhlambe eseyisebenzile noma ayisekho indlela ukuthi seyingabuyiselwa ngayo, mhlambe bekuyinto edliwayo, ayisekho indlela ukuthi ingabuyiseka, mhlambe into esidlulele komunye umuntu noma into kanjalo, akudingi ukuthi ibuyele. Kodwa ke lokhu okuyizipho ezinkulu kuyadinga ukuthi kubuyele, kakhulukazi uma kuwukuthi ama-parties ayikho ebese iphutheni. Uma ukuthi
khona ebesephutheni le esephutheni yona ekulindelekile ukuthi ibuyisele izinto ama-gift lawo kule engenalo iphutha. Kuthi-ke lama-gift asalayo bengasho ukuthi ama-small gift, ama-gift amancane. Uma sekubuyisela lama-gift kuzoba la phela imali yokuthi lama-gift amancane abe mangakanani. Mese kumayinazwa lapho mhlawumbe mawukuthi mina bengiyiphathi etholela ama-gift amancane, sekumele ngibuyisele ama-gift amakhulu noma i-value, imali elingana nale yama-gift amakhulu. Ngizobuyisela lawo ma-gift amakhulu mekhona. Mewukuthi nangale kusale lama-gift amancane mhlawumbe asesebenzile, sekuzomayinazwa leyo mali ukuthi imali engakanani, lama-gift amancane anele imali engakanani, kube khona umehluko-ke lapho.